Sesiphakathi thina singalali endleleni nanazi indaba ze1 KZN TV okuzona ehamba phambili namuhla. Kuboshwe inqwaba yabokufika eStenga. Intsha yeANC mashele idingo nqangi. Kanti bafuna impendulo ngeizumbulo kwaDukuza. Uzolala ebaliwe umnikazi wemboni ekhiqiza imbhede yakwaDukuza iSupra Bedding okhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngesikhathi kuqhubeka kumkhankaso okugasela ngazelele bani eindaweni zokusebenza. Khomishana amaphoyisa kwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi uthi lokhu kuzothumela kumnyalezo oshubile kubanikazi bamabhizinisi abasaqhubeka nomkhubo wokuqasha abantu bokufika bebengenazi imvume zokuba kulelizwe. Kushube isimo embonini yakwaDukuza kugasela abakwaZidlodlo abebeqhuba umkhankaso wokukhuculula abokufika kuleli ngongemthetho abaqashwe kulemboni. Lokhu kholele ekubosheni kwabangaphezulu kwama50 kufaka phakathi umnikazi wayo lendawo. Sesikwazile ukuthi sifike la sosesha abantu sesibatholile kwamanje sinesiqiniseko sabo ukuthi banencwadi ezingekho emthethweni abazenze ngobukhwabanisi sebengaphezulu kwa50 abantu sesibatholile. Ukusiphatha kambi ke lo ngoba sisibopha labantu abawu50 nje bafike la ngokungekho emthethweni la eSouth Africa. Umnini wenkampani uyabaqasha ubaqasha ngoba ebona ukuthi ngcono ukuthi akhokhele abantu bokuhamba imali encane namalungelo abo efana ngabathola babasebenzi ngeke bawathole ngoba bala ngokungekho emthethweni. Ukusiphatha kambi ngoba siphatheka kama besibona abaphathi abaqashi benza lezi zinto abazenzayo ngoba ukuthatha abantu bokuhamba kwenza ukuthi amathuba omsebenzi alaba la eSouth Africa anciphe. Masincipha amathuba omsebenzi bese sibhekana nobugebengu ngoba phela abantu bala ekhaya mase belambile sebehamba behamba becela ukudla bengakutholi bagcina sebenza ubugebengu sebakwazi ukuthi baziphakele. Umnini wala uboshiwe vele uqasha abantu abangekho emthethweni uyicala nawe izicala nawe so ingakho ke naye ngeke azayeka. Lemboni eyenza phakathi kokunye imbhede izingubo zokugqoka zezitolo ezinkulu ezahlukene kuleli kuveleke ukuthi ineminyaka engaphezulu kwama20 ikhona. Njengoba imikhankaso efuzele isinesikhathi ikhona, uMkhwanazi uthi ke siyadingeka ngokusheshsha isisombululo esingujuqu sokuba ke abahanjiswa emazweni abo bangabe besabuya ngendlela efanayo kuleli. Sithi sibashiya lapha emazweni abo ngoba babulawa indlala babengena emabhasini bebuya futhi. So sisebenza leyo nto siyabambisa babuya siyabambisa siyababuya. So ngicabanga ukuthi isisombululo sokuthi kungabi nomuntu okuzothiwa akekho emthethweni eSouth Africa kufuneka ibhekeleke emngceleni qala ukuthi umngcele wenziwa kanjani ukuthi ube strong ngalendlela ukuthi umuntu angacross engamelanga cross. Leyo ke siyekela kubaphathimandla abaphethe umbuso thina siphethe umbuso sabasebenzi nje kuphela. Inkinga yethu ukuthi sisebenza kanzima ngoba manje noma usufikile la umuntu mayethi ngisekhala angikho eSouth Africa akulula futhi uzokungena kuma internet ubheke ukuthi kahlahle umngcele umuntu ngoba ayikho into ekutshengisa ukuthi umngcele. Abasebenzi abakhuluma neziko lezindaba ngasese bakhale ngezimo einzima abasebenza ngaphansi kwazo kubala kwe ukusebenza amahora amade nokunye. UNdunankulu wesifundazwe uxwayise namanye amabhizinisi asenza ukufanayo ngokuthi ke baseyithindeni zawo. Nkulu ke sithi naloku uhla olunye lezinye indawo la esifundazweni njengohulumeni esizonikeza ulwazi amaphoyisa ukuba qhubeka alandelele babambisane nomnyango lwaLabor nomnyango waHome Affairs ukuze lezi indawo ivakashelwe zonke sisiqede lesindaba ngoba umbuzo omkhulu ukuthi inini la khona kwaZulu-Natal noma eNingizimu Afrika esothi wonke umuntu okhona ngokusemthethweni lokho okusilekelela nokuthi akwenzayo ukwazi ukulandeleleka kahle. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuNtomkhona Mvubu kwaDukuza. Kuphazamisekile ukusebenza kwamasipala waseMsunduzi eMgungundlovu ngesikhathi intsha yeqembu leANC kwisifunda Moses Mabhida imashela kula mahhovisi solo lomasipala ngokwehluleka ukuhambisa idingo nqangi kubantu. Laba baveza ukuthi lo masipala awubaqasha abantu abasha futhi kawunazo nezinhlelo zokulwa nobugebengu kanjalo nokubhekana nokugcwala kwabantu bokufika. Kuhlulwe ikhalazo zabo bagcizelela ukuthi idolobha seliminyene ngenxa yokugcwala kakhulu kwabantu bokufika. Intsha yeqembu leANC kwisifunda Moses Mabhida ebimasha isuke enkundleni yezemidlalo iDales Park libangise kwamasipala umsunduzi ithi ayikwamukelanga ukuthi ubuholi balo masipala bungaphumi ukuzokwamukela uhlu lwezikhalazo zabo. Laba bathi le mashi iwumphumela ungaphendulwa kwezimfuno zayo kwimhlangano
ababanayo nobuholi be-ANC kulesifunda. I-ANC Youth League then we decided ukuthi ngoba sesihlanganile ne-ANC kwi-region yangakwazi ukusineka impendulo ukuthi siphindele back to ama branches e-ANC Youth League ukuthi siyosho ukuthi ANC kwi-region ayisilaleli noma ayifisi ukusiphendula. So ama branch e-ANC Youth League ase decide ukuthi asenze izinto ngendlela esemthethweni, asibavakashelele komasipala sizokwazi ukuthi sizoletha memorandum kubona. The reason isivakashelo masipala noma silethe memorandum izathu ukuthi sihlanganile nomholi be-ANC sangawathola ama-answers ama-deployees e-ANC komasipala wama-truckers the ANC Youth League asikwazi thina ukuthi ba-account kuthina ba-account ku-ANC. So sasesidecide ukuthi ke indlela elula sihambe sekubona sibavakashele ngemarch esemthethweni e-peaceful ukuthi sizoletha memorandum kulezi zinkinga esibhekene nazo. Mungakhuluma nje ngomsunduze sikubona manje City Hall siphucekela kakhulu ukuthi even umeyo bazi ukuthi kumele sibelana namhlanje but akabonakali akekho la. Kanti bakhala ngesimo senhlanzeko edolobheni. Nenkinga yethawini noma idolobha elingcole kakhulu mungayenzansi ematsheni. Unezindawo uptown owazi kahle ukuthi kuhlala abantu bokufika sekuphenduka amalokishi abo noma nje sekuyisigodi sabo sodwa. So siyafisa umasipala ukuthi ngama bylaws abanawo noma umthetho amasipala basondelele ekutheni bazibuke lezi zinto sikwazi ukuthi liclean idolobha. Ukhona umzamo abeke wawuzama owawulida u-deputy mayor uMkhize bas bahamba futhi baphinde bami. Ucele uthi akuqashwa kulo masipala. Emsunduzo we do understand ukuthi maningi ama-post akhona manje abangakawavala abantu. So waseng bakhona abantu abasha basemphakathini siyafisa ukuthi abaqashwe abantu abasha abaningi abasebenzi but understanding ukuthi abantu basemsunduze akhona amathuba akhona ngaphakathi kwamasipala bathi abaqashiwe. Kanti kokunye abakuvezile ukuthi akukho ukusebenzisana phakathi kwabo nomholi balesi sifunda. Sibona singahloniphekile kakhulu leadership ekhona ukuthi ingezi kuthini izosilalela. So ama branch again azositshena ukuthi njengoba umeya engazanga kuthina yena soyenza. Inhlangano yabafundi iSASCO ithi intsha ihleze emakhaya namajazi. So SASCO siyabagraduate abafundi but inkinga i-challenge iba ukuthi mase bafika emphakathini abafundi aba-absorb i-market. So i-unemployment rate as it stands it's standing at around 41%. It's not a norm and say abantu abasha simile sithi akumele ngabe kube kanjalo. Owamkele uhlu lezikhalazo kulo masipala uthembise ukudlulisa kumeya ezindabeni za1KZN TV ku-Ayanda Dube kusemgongondlovu. Udaba lwemali engango-30 miliyoni amarandi eyalahleka emabhokweni omkhandlu kaDukuza luphinde lwabake ngundaba mlonyeni ngesikhathi-ke kuqhubeka umhlangano womkhandlu obuhlezi-ke kwaDukuza namuhla. Umeya kuMuzi Ngidi uvikekele imibuzo ngesikhathi-ke ethula inkulumo ngesimo salomkhandlu. Lo mkhandlu futhi izinhlelo nazo zonyaka u2025 kuya ku2026. Ibudget esiphasisa manje ke going forward ifocus kakhulu kuma service delivery ezintweni eziyanqoba kubantu. Ukhuluma ngama hall elizokwakhiwa ensikeni, ukhuluma nge hall elizokwakhiwa enyoni yamanzi, ukhuluma ngokulungiswa ke into zokudlala i-ground eDanele Ward 2. Ukhulume ngemigwaqo ezawulungiswa ngaphakathi eCBD eNew Town, ukhulume ngemigwaqo ezolungiswa eWard 16 naseWard 17. Uzohamba uyokhuluma nama storm water management imigwaqo ezoba seGroundville through imic funding. Amaqembu aphikisayo ahlukane phakathi ngokweseke isabelo mali salonyaka. Obviously, the budget wasn't a budget for the people. It was more a budget for the ANC to canvass for the 2026 elections. A lot of false promises in the budget. They never speak about employment. They never speak about housing. They never speak about crime. They only spoke about the ANC. Udaba lwezigidi zemali eyalahleka kwi-account yalomkhandlu luvuke kabusha ngesikhathi kuqhubeka lomhlangano. Iqembu Independent Alliance ethi kulendweni kungaboshwa abantu okwatholakala imali ezinkampanini zabo. Icala lavulwa ngomhla ka31 January. So saphinde sabuyela ngoFebruary siyo-applyela into ye-liquidation ecompany eno 4.5 million ongakazibuyi. Ngeke ngitshela ukuthi namhlanje umeya uthi yena basazoya enkantolo. Siyazi ukuthi sebaya enkantolo. Yiphi le nkantolo basazoya kona? Uqala enkantolo uapplyela ukuthi umuntu aboshwe. Awu-applyela ukuthi umuntu aboshwe. Uma umuntu utholakala imali kwi-account yakhe uyambopha same time. Kunama recipients esawanikezwe kwi-council namhlanje akekho umuntu esaboshiwe. Kulindwe yini elindiwe. Abantu abawu3 basuke ewadini kameya eWard 8 umeya kwaDukuza.
but labo bantu ayikho into abuyele emphakathini azotshela ukuthi umphakathi ithini irole yakhe njengomeya njengoba abantu bebanjiwe belokhu bentshontsha imali betholakala ukuthi bawobani. Usekela Meya uthi liyaqhubeka uphenyo ngemali yalahleka. Manje accounting office abeno CFO told us ukuthi u30.8 million has been recovered back to the account of kwaDukuza. And kumanje kunama companies noma ama individuals awu2 alandelwayo in terms of ukuthi kuvulwa ama case enkantolo kulandelwe unokulandela ama details abantu. Kuyimanje sesiya enkantolo I think ngomhla ka9 June ukuya lelinye lamabhenki engengilishi igama lalo elanqaba ukurelease imali izigcina ithatheka. So I process iyaqhubeka and investigation iyaqhubeka and ka Cogta si reportile uCogta has asked for ilokuzana for I reports from our side. They are doing their own investigation on what has been done and there are steps we are taking in terms of cyber security as umkhandlu kaDukuza. Kanti sabelo mali sonyaka u2025 kuya ku2026 somkhandlu kaDukuza u3.3 billion amarandi. Lo isikhulu sePremier Soccer League PSL uSolwazi Ron Close kuhambeleke inkundla umhlathuzo Sport Complex eRichards Bay enyakatho KwaZulu-Natal uzobheka ke isimo sayo njengoba lenkundla ilungiselela ukuqala kwesizini ka2025-2026. Kulindele kuba ke Richards Bay FC iqale kugijima kule nkundla ngesizini ezayo. Lena inkundla umhlathuzo Sport Complex eseRichards Bay nebisetshenziswa yiqembu lebhola iRichards Bay FC egijima kuBetway Premiership ngaphambi kokuba kumiswe ukudlala kuyo ngonyaka ka2021 ngenxa yokungabi sesimeni. Isikhulu sePremier Soccer League uRon Close uzwakalisa ukuchazeka ngokwakhiwa kwalenkundla. What I've seen today is a tremendous improvement to what it was when I was here in 2017 and 2002 when I closed the ground. I think as it stands now, it's going to be a tremendous asset to Richards Bay and to football in general in South Africa. And I'm very impressed with the work that's being done. And I hope that we'll be able to use the stadium soon once it's completed for all Premier League games and who knows, various other games. Nakube ngazange achazeka ngenxa yotshani obungekho esimeni uveze ukuthi konke kulele kwinkontilaka esebenzayo uqinisekisa ukuthi kulezi inyanga ezimbili ezisele yonke into isesimeni. Kanti uphinde waveza ukuthi wonke amaqembu ayadinga ukudlalela imidlalo yawo ekhaya. You don't want a situation of your home team having to travel 2-3 hours to Durban to play a game and then 2-3 hours back. We're dependent on the contractor, the weather, but I hope so. But I'm sure Richards Bay will put it down as their home ground for the forthcoming season. Usihlalo weRichards Bay FC, uSifiso Jomo Biyela, uzwakalisa ukuthi kuyisifiso sokuthi leli iqembu libuyele ekhaya kuphinde kulandelwe nezincomo zikaSclose ngokusheshsha ukuze iqembu likwazi ukudlala imidlalo yalo kule nkundla. We only have 2 months. If nenzakanga lutho ngalo 2 months kuyacaca ukuthi sibuyela khona eThekwini. So siyafisa ukuthi le ncoma zenzile uProf zithatheke ekuthenini yonke into ispeed up ukuze kwazeke ukuthi nanga lonyaka lozoqala olesizini ezoqala siyakwazi ukuthi sidlale la eRichards Bay eMhlathuze Sports Complex. Ubiyela uthi ukubuya kwaleli iqembu akuzosiza abathandi bebhola kuphela kodwa kuzophinde kusize kakhulu ekuthuthukiseni nomnotho waseMhlathuze kuphinde kubeke leli dolobha kuyibalazwe. Kuyinto enkulu not only kumphakathi even kuyona nje city of Mhlathuze King Cetshwayo district because babeka ebalazweni not only here in South Africa, even outside the country, abroad, where indawo yabo izobe ivakashela abantu abaningi bezobuka ibhola. So lonto iyalekelela kakhulu sports tourism. Uyazi ukuthi kune percentage thizeni etholakalayo amasoma business bendawo abancane omama la stadium abazobe bedayisa. Isizini entsha ka-2025-2026 kulendelwe ukuthi iqale ngenyanga kaNcwaba okusho ukuthi kusele izinyanga ezimbili ngaphambi kokuba kuphothulwe lenkundla ngokusemthethweni. Ezindabenzi 1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo
eRichards Bay. Ake sithi ishelele idolane nabesilo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Kuboshwe inqwaba yabokufika eStenga. Intsha yeANC mashele idingo nqangi. Kanti bafuna impendulo ngeizumbulo kwaDukuza. Usabela impilo yawo umphakathi waseBlaaubosch eNewcastle enhlanele kaMthaniya okhala ke ngemboni entsha yakulendawo yaziwa ngeSenliter chemical fiber ekhiqiza ke imphongolo. Laba bathi lemboni iphinda ke ichitha amakhemikhali ayingozi asedala umonakalo omkhulu esimeni senhlala kahle kwabuye futhi kwawothinteka nemfuyo. Baphinde baveza ukuthi le nkampani iqasha abantu bokufika ukwenza bangazuzi bona njengamalungu omphakathi. Ukhathazekile umphakathi waseBlaaubosch eNewcastle lokhuze emva kokuchitheka kwekhemikhali lenkampani Sendila ekhiqiza imphongolo kulendawo. Laba bathi lokho sekuyibulele kakhulu imfuyo yabo. Eduzane kweFM le esilimaza ngekhemikhali okuthiwa yiSenliter. Inkinga yethu ke asinayo inkinga neFM le ukusebenza kwayo. Into esinenkinga nayo ikhemikhali le eyiproduceayo eza la ngaphakathi ekuhlaleni. La okudla khona imfuyo yethu and ayimonitor enjalo nje ihamba le chemical iziyongena esikolweni and umsele wakhona uexposed awuvaliwe even now khuluma nje izingane ziyadlala kuduze nalowo msele loyo lo ohamba le chemical le elokhuzayo esuka la kule FM. Baqhube ngokuthi kulolu daba selokubaliqala ngo2021 befuna usizo kodwa kuzokube manje umehluka wukho. Udala sayiqala lento le yale FM from 2012 2018 up until now akukho okwenzakalayo. Kwathatha kwafika environment no agriculture kwathatha isample yamanzi bathi bayabuya up until now abakazi babuye. So we then decided ukuthi sikhole iKZN njengesiteshi sethu esila KZN ukuthi sisilekelele la ukuthi mhlawumbe ikuphi thina esingabenefita khona ukuthi sithole kahle ukuthi sizosizeka lapho ngoba inkomo zethu ifile. Ngikhuluma nje nami ngumfuyi wenkomo ofelwe izinkomo khona la kuyo le FM yelale chemical. Baphinde baveza ukuba abazuzi lutho kule nkampani njengoba iqasha abantu bokufika. Silimele singabahlali nanokuqhasheka ke siyakhala kakhulu baqhasha abantu bokhamba abangasububuzwe bethu bala eAfrica noma eBlaaubosch. So siyakhala kakhulu ngaleyo ndlela leyo ngoba lamanzi nezingane ezifunda esikolweni angene esikolweni ziya affecteka nokuthi masitshala futhi kuya affecteka izinto eziningi ngoba amakhemikhali basichazela ukuthi maningi akhona ubungozi bayo bungakanani. So nje sicela ukuthi ningenelele kakhulu kuningi okwakhiwayo la ngaphakathi izeke singakangeni ngoba sathi siyazama ukusondelana nabo sithi siyaxoxisana sizokwazi ukuthi singabonisana kanjani basilwela abanye ozakwethu nathi sasikhona la sagcina sidutshuliwe sagcina sijahwa amaphoyisa sesiyasaba ukusondela ke ingakho ke sicele nina ukuthi sicela ukuthi nisisize ngenelele. Kuningono okwakhiwayo kodwa asikangeni ngaphakathi sazi ukuthi kwakhiwa ini nani. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseNewcastle eBlaaubosch. Abasebenzi bakwa-CWP ngaphansi kwamasipala waseMfolozi enyakatho kwaZulu-Natal sebesabe sengokuthi bazoduba ukusebenza bangenele isiteleka uma ngabe umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uqhubeka nongayinaki izikhalazo zabo. Labo basola ke lo mnyango ongabanakekeli njengabasebenzi njengoba bethi kabahambisana nesiphakamiso sokuxoshwa kwabasebenzi asebebadala ukungaholi umholo ogculisayo kanti baphinde futhi bawuthole ke ikhawe ezahlukahlukene kanti futhi bathi ke kabahlinzekwa nangeinsiza kusebenza. I-Community Work Program okuyi-CWP uhlaka lwahulumeni unikeza amathuba omsebenzi esikhashana abantu ngesikhathi ke besabheka amathuba omsebenzi. Abasebenzi baka-CWP ngaphansi kwamasipala omfolozi bakhalaza ngokuthi kumnyango wezokubusa ngokubambisana nohulumeni womdabu awubanakile ukuze ke beqhubeke umsebenzi wabo. Singabasebenzi ke sasithenjiswe usifika la siqala ukufika la ngo2017 kwathiwa uma ngabe silokhu kasiqala umsebenzi sizophuma la ngoba usuthanda wena usuthi ukhathele. Kodwa kumanje akusenjalo. Njengamanje njena sokuyinto sokuthiwa phuma wena ngoba usuneminyaka esithe xaxa. Phuma uhambe. Kodwa manje ukuphuma kwethu siyaphuma sihambe siyohlala. Singatholi lutho akho cent akho lutho.
ka ekubeni vele nemali esihola ayikho okusikhalisa du kunabantu la okuyibona bona bazintandana abayiphathela imisebenzi abayiphathela amakhaya abantu abalokhuzela izingane bakhokhela izingane transport kodwa abatholi lutho incane imali vela ayikho. Umnyango wezokubusa ngibambisana noHulumndaba ekuqaleni konyaka wanqamula inkontileka ke abasebenzi bakwa CWV abaneminyaka engama50 kuya phezulu. Lo mnyango wathi imbangela yalokho kungenxa ke yezezimali. Labasebenzi bayakuchitha ke lokho bathi kuphambene nalokho abakusayinda ngesikhathi ke beqala ke ukusebenza. Bathi kuthiwa manje thina sesibadala asiphume. Masiphuma singaphethe lutho. Mina engwase ngase ukuthi umuntu mayiphuma emsebenzini uphuma nakho konke okwakhe. Aphume ephethe ublue card wakhe. Sibuye silandwe futhi. Siqhubeke nomsebenzi njengamanje njengoba ngikhuluma nje. Kunezinyanga ezimbili vele singayiholele. Thina esakhishwayo hayi bonke abasebenzi. Basala laba basalayo. Sakhishwa singaphethe lutho. Sahamba ke sayohlala emakhaya basilanda leyo nyanga leyo yodwa sibuye futhi sibuyiswe futhi. Nakuba ke umsebenzi labasebenza abawenzayo ungakaze ke wande kodwa ke bathi bacela kuHulumeni abakhuphulele imali. Siyakhala kakhulu ngendlela esetshenziswa ngayo kaCopter. Ngisho kuthiwa kubalwa imali uCopter awabala ama-CWP ababalwa ama-CWP makuthiwa kukhushuka imali kuze kuphele 2 years uthole asikhushulelwe imali kodwa manje uHulumeni uyasifaka isabelo imali yesifisa ukwazi ukuthi le mali ishonaphi nale mali esayisayinela ukuthi sigibele kuyona kanti yasayinwa yashonaphi yathathwa ubani ilokho nje sifisa ukwazi sicela impendulo sikwazi ukuthi lento ngoba mongenjalo sokwazi ukuthi sifase nathi singasebenzi ngoba asikwazi ukusebenzela ukuthi usebenzele ibhodwe ngoba phela sisebenzele ibhodwe. Insiza zokusebenza asinazo. Nanokuthi okusikhathaza kakhulu imali yethu ayinyuki. Okwesithathu kuyole mali engekho vele nayo isivele ifike late njengale nyanga edluleni sisahola ngomhla ka2 kule nyanga. Yonke lo into engasiphathi kahle ngani ngoba phela le manje basisebenza nje sisebenzela abantwana. Umnyango wezokubusa ngibambisana noHulumndaba kuleli uthintwa ngalolu daba uyithembise ukuphendula nokho kuze kwashaya isikhathi sokuba ke lungene emoyeni ungakaphenduli. Lo qhamuka kwenhlangano engezinzuzo yaziwa ngokuthi match esebenzisana nomnyango wezempilo usiboniso Mhlongo uthi likhulu iqhaza lengabanjwa ngabazali kanye nabaholi emphakathini ngenhloso sokulisana ke nehlava sentshe ezibandakanya nocansi isikhathi singakafiki. Ukusho lo ngesikhathi ke behambele isikole samabanga aphezulu iNobamba High School eseBhobhoyi ogwini seningizimu yesifundazwe kwaZulu Natal ukuyoqwashisa abafundi ngobungozi bokukhulelwa kwesikhathi singakafiki kanye nokuzimbandakanya nezidakamizwa. Obemela inhlangano engenzi inzuzo imatch esebenzisana nomnyango wezempilo uthi likhulu iqhaza lingabanjwa abazali kanye nabaholi emphakathini ukulwa nesihlava sentshe ezibandakanya nocansi isikhathi singakafiki. Ukusho lokhu ngesikhathi behambela isikole samabanga aphezulu iNobamba High eseBhobhoyi ogwini lweseningizimu nesifundazwe. Khulu kakhulu iqhaza elingabanjwa ama-leaders emphakathini okanye nomphakathi as a whole ngakho ukuthi bangabacwasi laba soke sebekhulelwe nanokuthi futhi babavumele babanike ithuba lokwazi ukuthi baye endaweni zokufunda efana njenganalezi ngoba nje basila nje esikoleni kokuqala before sibe khona kumele kube nemvumo phakathi kwethu nabazali basayine labavuma ukuthi izingane singayinikeza ama-service lawo esize nawo so ayikho into esikwazi ukuyenza ingekho imvumelano phakathi kwethu nabazali bazingane so likhulu iqhaza labo ngoba before si-access ingane zabo sidinga bona ukuthi basinikeze imvume nanokuthi ke babalekelela abantwana ukuthi mabe eclinic because abantu abadala bayeza but i-challenge banayo ke yeyingane so babalekele mabe ema-clinic bahambe nabo mhlawumbe lokho abasuke bekufundile lama-clinic mabebuyele emakhaya bayishare information nabo abantwana lezi zinto ezincane njengamanje ama-pamphlet lawo ayathola nasema-clinic uma uyithathile wayigrab wayisekhaya wanikeza ingane even nezinto zokuprevent engadingi ukuthi umuntu azabe khona njengoma-condom whether male or female condom angayithatha nje umzali ayisekhaya izosikwenza mhlawumbe ingane iyithole sesimeni sokuthi iyadinga uyisebenzise iyithole eduze ngoba abanye uthothi baba nenkinga kuye eclinic ngenxa kuba busy. Eqhuba uthi kubalekile ukuthi intsha yazi isimo sabo sempilo kanye nangezindlela zokuzivikela. Fundisa kakhulu izingane malana nokuqwashisa nge-teenage pregnancy ngokufundisa ngezinto zokuvikela ngokufundisa nangokubaleka ukuthi umuntu azi status sakhe nangokubaleka ukudla amaphilisi uma ukuthi umuntu useyitholile ukuthi unalo igciwane nongakabi nalo siphinde sibafundise nangamaphilisi okuvikela bezwe ukuthi uPrEP la umuntu awadla khona uma isa HIV negative ukuze ayivikele ukuthi angalitholi igciwane siphinde siqashiswe futhi nangobungozi bezidakamizwa siphinde soqwashisa nangokubaleka nje ukuthi umuntu baye eminyango wezempilo. Uthi kusemqoko ukuthi abantu
basheshe bahlolela igciwane lesandulela ngculazi ukuze balinqande lingakabakhandle emzimbeni. Igciwane uma uhlena lemzimbeni ungalazi ngeke ngithi mina kungcono ukuthi kube wena osheshe ubambe lona kunokuthi kube lona elibamba wena ngoba kuba nzima umuntu kumlapha umseze wafika kwi-stage sokuthi sekungene nezinye izifo ezisomathuba njengenye yazi nje esosikira nawo TB okuyona naye engena kakhulu umuntu amasosha akho omzimba esecindezelekile ukuthi mhlawumbe igciwane ohlala lesikhathi eside engalilawuli so kubalekile ukuthi basheshe bateste ukuze bakwazi ukuthi balilawule ngesikhathi umuntu esewadlile kahle amaphilisi futhi kunento ebizwa ukuthi i-viral load yaba suppressed igciwane selicindezelekile so ube ngasakwazi salithelela omunye umuntu. Uqhamuka kumnyango wezempilo esibhedlela iMurchison uthi umnyango wezempilo ngeke uyilwe wodwa impi yokukhulela kwentsha. Because the teenage pregnancy cannot be addressed by the Department of Health alone, hence we have come with other departments which are DSD, SAPS, including our NGOs and the supporting partners or MESH. They are in our midst because we are actually addressing the issues that are pertaining to the social ills that are affecting our schools. Lumbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisebhobhoyi. Asiphinde sithi ishelele edolweni nabesilo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo izona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kuboshwe inqwaba yabokufika eStenga. Intsha yeANC mashele idingo nqangi. Kanti bafuna impendulo ngeizumbulo kwaDukuza. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu17.94 kwidola laseMelika bengu24.14 kupondo waseBrithani bengu20.22 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ngu$3,271.63 i-ounce kuthi intengo yolongahluziwe bengu$64.90 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Isakala lomqeqeshi kuMamelodi Sundowns uSteve Komphela usexwayisa abadlali baleli qembu ukuthi bakhiphe wonke amangwevu uma ngabe sebetholene phezulu neqembu laseGibhiti Pyramids FC emidlalweni omlenze wesibili ozayo. Womabili ke lamaqembu azotholana phezulu kumlenze wesibili eCAF Champions League enkundleni kwiJune Stadium kwelaseMorocco. Lamaqembu aya kulomdlalo nje ashane azabukana ngegoli elilodwa ngapha nangapha enkundleni Loftus Versfeld eGoli ngempela sonto edlule. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalendeleka. Nina benyathe emnyama kade abejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amamponda isaba ukuyehlelo kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.